Ngokhulu kuyithoba nangokusehlisa asibingelele kama uPastor Ningi channel yakho iNoflick sichaza amaphupho amabili amathathu sibonga nje ukulonda sibonga ukuphila ngandla ukuthi uNkulunkulu engathi angaqhubeka enilonde la nikhona khona ngibonga ukubona bonke abantu abeqhubeka bethembeka belandela ichannel uNkulunkulu engathi nani kukona konke enokwenzayo empilweni angahambela ngakona nibusise kungenini nasekuphumulweni azabusise ngisho izizukulwane esenu kanza kwethu ningaphela amandla ningadinwa ngaso sonke isikhathi kanti ke aphinde sikhuthaze nabantu ababhalayo ku comment section bebuza uma ungakaphendulwa usubhalile unelungelo eligcwele lokuthatha inombolo egcineni kwevideo ungifonele kodwa engakhuthaza umuntu akafake i-airtime eyanele noma athenge ama-minutes enele ukuthi uzokwazi ukubingelela ayichaze igama nesibongo nokuqhama kuphi nanokuthi mhlawumbe ubeke wabhala ku channel kodwa wangaphendula bese ecela ukuphendula lelo phupho lelo kwenza ukuthi kube lula ke isinye sokuthandaza ukumphendula lo muntu loyo ngoba umuntu oyovela afone ngeshumi kwenza ukuthi engakwazi ukubingelela kwesinye isikhathi that's what I've noticed ababingeleli futhi information eningi isala ngaphandle ngoba uzama ukuphuthuma ukuthi achaze lo achazayo agcine ngasalichaza iphupho lonke egcine ngasakwazanga ukuyichaza wena ukuthi ubani wakuphi ko agcine ngasacelanga futhi nokuchazelwa izevela nje hlala udabeni so kubalekile ukufaka i-airtime eyanele so that izokwazi ukubeka umoya phansi nami uma kunento engayiunderstand ephupheni yakho ngikwazi ukubuza futhi ngenxa i-airtime enough uyifakile yabona kodwa ke ngaloko kunanaza ngaloko kuphosa amaseko asiye la kuMata wakamaphosa uthi ke Pastor mina ngimphuphile ukhofini elimhlophe liphakama ethuneni ngabe utshoni kuyenzeka nje ibhokisi elimhlophe uma uliphupha lona lilodwa nje ngokwalo lingenaso isidumbu phakathi futhi livalekile kukhombe la ubumsulwa bomuntu umhlophe kwesikhathi kukhomba ukuhlanzeka nobumnene balowo muntu kepha ke futhi uma uphupha la ubona ibhokisi lomncwabe elimhlophe kuyaba ngophawu oluhle nosuke lichaza la ukuthi ebunzimeni osukubhekene nabo isiphetho sizokuba sihle futhi ngaphinde kusho ukuthi ke ungase mhlawumbe kuveleke nezimfihlo okade mhlawumbe ungazazi ekade zenza ezingabe sezenza mhlawumbe impilo yakho iba ngcono futhi ngokuhamba kwesikhathi uma ukuthi leli bhokisi libona liphakama eliya phezulu kulo wamgodi ngasiphethe ngokuthi uma ubona ibhokisi ke lomncwabo uphawu lo lungaphinde lubike isifo noma libike ngoqukethile esingaba zimbi esikuziza noma esingahle zehlele omunye oyihlobo zakho noma omunye wabantu osukusonele nabo yabona kodwa ke sihlabele phambili ngokubheka la uLerato uthi Lerato uthi sawubona kusho ukuthini uma uphupha ungaboni okwesikhashana esingakubalula la ukuthi uma uphupha uyimpumputhe okwesikhashana uphawu nolungaba lubi nolungaba iseqwayiso ngohlobo mhlawumbe lweyinkinga nezithiya ezisuke zikhona empilweni yakho ezingase ziphele maduzane noma ezizophela ngokusheshsha kepha futhi uma uphupha la engathi uyimpumputhe okwesikhashana kuyaba uphawu olungaba iseqwayiso mayelana namaphutha noma ukwehluleka noma ukudumazeka okwesikhashana kodwa futhi ngaphinde kube isengathekise esichaza ukuthi wena awuzinaki izinto ezibalulekile empilweni noma ke angeke wazinaki izinto ezibalulekile empilweni okwesikhashana kodwa noma ke esikhathini esendlule uke waba nesikhashana esithile la khona izinto ezibalulekile empilweni ubungasinaki khona yabona asihlabele phambili ngokubheka la uthuli baby ngiyalithanda igama baby so uthi ke uthuli la sawubona pastor ngabe kusho ukuthini uphupha umhlambi wezimvu leli ke uphawu luhle kakhulu uma uphupha ubona umhlambi wezimvu uphawu luhle nosuke likhomba ukwanda kwezindlela zokwenza imali engenayo kungaba izindlela zokuqongelela ingcebo noma izindlela zokwenza ibhizinisi lichume noma ke kunamathuba amahle
asuke eza engenzeka ukwazi ukufeza ke izifiso zakho. Kwesinye isikhathi ke kungaba mhlawumbe isikhathi senjabulo nesivuno esihle uma umuntu ongumlimi. Asibheke lani utiyanza tanzile uthi morning pastor, dream of cut trees lying in my yard. The branches had dried up and lying all over my yard. Then my friend started to heap them in a pile and lit a fire. So umuphupha la ubone izihlahla ezomile ezigawuliwe uphawu lolu olungaba ke luhle nosuke lichaza la ukuthi uNkulunkulu usembulile noma uzembulile izizinda noma wembulisa izinda lapha seyinkinga zakho empilweni. uNkulunkulu seveze isizinda seyinkinga zakho futhi sezifike esiphethweni sokuphela kwazo, yabo. Kanti futhi la uma usubona lo umngani wakho eshisa lezi zihlahla ezomile uphawu oluhle lolu ngasho imizamo yabantu noma yomuntu osondelene nawe osuke ezama ukuxazulula nokushabalalisa izinkinga zakho empilweni. Noma kuzoba nomuntu osondelene nawe ozokulekelela noma ozofaka isandla ekutheni axazulule inkinga osuke ubhekene nazo empilweni. Kepha ke futhi nje ukubona la mhlawumbe lo muntu okhela umlilo, ungabe uwokhela umlilo noma yilo muntu osuke okhela umlilo, at times kuyaba uphawu usuke lokuxwayisa noma lingasho ukuthi ke kungenzeka ungene enkingeni ezobe sidinga ukuthi uyixazulule maduzane futhi wena. Kungabuye kusho ukuthi kungamele wena noma loyo muntu aqaphele angasayithuke ebhekene nengxabano ethile noma ulaka oluthile noma ukubekwa insolo ezithile nokuhilizisana nomuntu asuke uzwana naye nokungaholela ekutheni mhlawumbe nobo budlelwane bugcine sebuphela noma bufekelwe, yabona. Asombe lapha amaphupho ngethemba ukuthi ke it does make sense esikushoyo. uNkulunkulu enibusise, uNkulunkulu enisekelele. Inombolo ikhona ekugcineni ningaqhubeka nispanise uma ukuthi niyabona ukuthi senibhalile nangaphenduleka ngesikhathi kanti mhlawumbe unako lokufisa lichaza ukuthini. Siyabonga kakhulu.